Hayi wena Dunge vele ingane mina mfethu zinjalo. Yabo zonke izingane zonke nawe uzenzile lezi zinto ukuthi phela seziyasithusa bese ziba ngapha. Yabo hayi into ethi. Hey yazi ngisafuna ukuchitha amanzi la ngaphakathi yazi. Hawu wendoda awulale njengoba nje usafuna ukuchitha abantu kanti bengithi ngizokubuza manje ezinye zezinto wena uzibalansisa kanjani lapha njengoba uyindoda nje phela ehloniphekile nanomama wena unomuzi uyabona futhi lo muzi wakho ubambile manje umama mase kuthiwa mhlawumbe umbhekisa izicathulo njalo ngoba phela wena mawuthi awuboni lutho phela nje umkhaba ungaka nje Iyaphi inkulumo yakho? hayi ngiyabuza awu information nje mfethu njengoba siyixoxe siyayixoxa Ufuna ukwazi yini ke? ubona kanjani lapha ezantsi Ufuna ukuthi ngibona kanjani? Ufuna? Yazi ngibona kanjani? Ngibona. Ya, uyabona ukuthi ngibona kanjani phinde futhi ngikhombisa ukuthi ngibona kanjani. Ngithe ngikuphinde futhi. Ngithe ngikuphinde futhi ngifuna ukukhombisa ngibona kanjani. umshayela Ngibona kanjalo. Hey, awulethi induku yami ufuna ukuchama wena. Ya, angithi wena uyashaya wena manje. Suyashaya, shuthi njengoba ushaya nje usiyakwazi ukuhamba. Sukuma ke khehla uhamba ochama. Lo awumtholi. Uzala. sukuma Ngeke umnuke.